Siyabonga bazigcwele sekutholakale ijoyini etoilet labesifazane bagcwele okwenzekile washiya ijoyini etoilet lapho la umama sicela ukuthi asondela phambili abuye azoyithatha. Haleluya bagcwele. Siyabonga ke ama-region wonke aphelele bathandekayo. KZN ikhona. Ba-5. KZN ikhona. Igoli likhona. Sisho bese igoli. Igoli likhona. Uthini? Impumalanga ikhona bazigcwele. Bakabujani ba beswadinga khona. Nite mani. Free State. Jabla. Botwani. Banga tuwa. Retain. Siyaqhubeka bathandekayo. Ningathuki bantu abasha uzame ukubone kugcwele ngapha phezulu kunabo chairperson nama-deputy ngapha ama-region. That is why ngibuza ukuthi ama-region akhona yini singaboni bo-chairperson kanti bashiya ibandla emuva. Haleluya. Siyaqhubeka-ke bazigcwele sizongena enkonzweni yethu yama-messages. Isilungu-ke lesi sesiguqukile endibeni yakudala besithi ngiyangezwi. Manje ziyaqhubeka izinto ziyaguquka. Basema-messages sizongena-ke enkonzweni yemlayezo abaphathisiwe ezwini bazigcwele bazosihola. Sizoqala eSwazini bazigcwele. Siyabonga Simelane. Ngiyacabanga ukhona. Okay. Ngesikabelelo esihle bathandekayo siyamsukumisa uyeza phambili uzoletha umlayezo asiphathisele wona ubaba.
Siyadlula-ke bathandekani, siyaqhubeka iprogram yethu isibuyisela phansi eMpumalanga. eMpumalanga-ke bazingcwele sithola usisi wethu uphilile wakamahlalela nesihlabelelo esihle-ke bazingcwele siyamsukumisa uza phambili.
ukushare nami ezangama ukuthi uNkulunkulu uyayidinga i-attention yethu. Amen. Ngicela Hallelujah, bazigcwele. Izwi esitholayo Esther chapter 1 sifunda verse 1 sifunda verse 3 verse 5 verse 7 9 10 11 and 12 efundeka ngale ndlela isihloko sithi uhava Sheroni wenza idili verse 1 lokhu kwenzeka ngesikhathi sokubusa kwenkosi lokhu kwenzeka ngesikhathi sokubusa kwenkosi uHashveroshi lona nguHashveroshi wabusa ezifundazweni ezingu-127 kusukela eNdiya kuya eKushi. Verse 3 kwathi ngonyaka wesithathu wokubusa kwakhe yenzela zonke izikhulu zayo nezinceku zayo idili. Abombutho wempi yasePerishi naseMediya izikhulu nababusi bezifundazwe babelapho. Verse 5 ekupheleni kwalezo zinsuku inkosi yenzela bonke abantu ababelapho eShushani inhlokomuzi yayo idili abantukazana nezikhulu idili elithatha izinsuku eziyisikhombisa yalenza egcekeni lengadi yesidlo sayo. Verse 7 okuphuzwayo kwakuthungelwe ezindebeni zegolide ezazihlukene iwayini laliliningi njengokufuna kwenkosi. Chapter verse 9 indlovukazi uVashiti yabenzela idili abesifazane basesigodlweni senkosi uHavasheroshi. Ngosuku lwesikhombisa inkosi seyeneme kakhulu ngenxa yewayini yayala abathenwa ababengabasizi bayo ehumeni ibhizi iHerobi iBigitha uAbigitha uZerati noKharashi ukuba balethe indlovukazi uVashiti ifake umchelo wendlovukazi. Indlovukazi wayengowesifazane omuhle. Inkosi yayifuna ukubuyisa ngobuhle bayo kubantu nasezikhulwini, kodwa indlovukazi uVashiti yenqaba ukuza njengokusho kwenkosi. Lokhu kwayenza inkosi ithukuthele kakhulu yabhodla umlilo. Hallelujah. Sithola inkosi bazalwane uEsther, sithola uHashveroshi umfana wakhe Vashti bashadile. Kepha kulo mshado kuthiwa iBhayibheli lithi Vashti bekamuhle kakhulu ngale ndlela yokuthi bekadibona angafananiswa nalomunye kuleyo ndzawo. Hallelujah. Kuthi ngalenye ilanga inkosi seyihleli isikhathi esidze iyabona ukuthi kufanele i-celebrate ukhosi bayo ibe balidili balidili shokuthi bazalwane bekuyi-women's gathering ne-fathers gathering because lo mfati naye bekane lakhe elidili nale ndoda inenalo elidili kuthiwa le lidili belina-7 days. Haleluya. Inkosi beyimthembile umkayo ukuthi umkayo muhle ngale ndlela yokuthi naye akamfananisi nalabanye bafati. IBhayibheli lithi bekamuhle kakhulu ahlukile. Indoda kayikhohlwa lo mfati ukuthi kuhle bakhe bagcwaliswa ukuthi sowushade nenkosi sowunabo bonke. Inkosi yakhumbula haleluya ukuthi mina nginemfati lomuhle leninaye kufanele bambone la ngento khona iphathi ithumela abafundi baye ukuthi ngicela niyongilandzela yena. Haleluya. Nabamlandza seyibatshelile abafundi baye ukuthi ngicela aqhamuke agqoke ngale ndlela sibe nesambona ngayo ukuthi yena yevele kuhle kunabo bonke. Haleluya. IBhayibheli lithi kuhle abafundi wafike wala
ukujika nabo ngoba naye bekahostile bazalwane. Ikukhohliwe umfati ukuthi hoste ngoba amfati wenkosi. That's why mangqala ngisenkulunkulu uyayidinga i-attention yethu. Uyadinga isikhathi sethu sibantu abasha. Sinefuna ingo tintanithi kaphangulunkulu asimfuni. Sinefuna ingo ukuthi tanteke kithi mawandasi kepha yena asimfuni ukuthi thina abakhona ejibuleni lethu. Athi lo mnyamzalwane kana Jesu umuntu loganiwe uyahlanya. Umuntu loganiwe akabambeki. Namuhla ngifuna ukusho ukuthi lo mfati wabuza konke. Ngekungalaleli sekathembile ukuthi yena ushadwe inkosi kude lokutawenteka. Haleluya, hambani nami. Niyabona niyasala lo mfati wakhohlwa incathi kuMateyu 6:33. Lelithi iBhayibheli funa lo mbuso wami kuqala lokunye konke kutawutaka muva. Yena bekakhohliwe sekathi ukuthi lonke ligolide selinaye. Ukhohliwe ukuthi kuna Eva lokhona ulungiselelwa inkosi. Haleluya, ukhohliwe ukuthi bakhona abafati nabalungiselelwa inkosi ukuthi nakuphuma yena batawungena ngentanga namuhla kulo msebenzi wasayina i-contract yokuthi ungena ngo-7 mara sawungena ngo-9 sikhona sina-qualification mawuqoshwa sitongena namuhla ukuthi hlonipha indawo yakho. Haleluya, lo mfati wamhlula kuhlonipha indvodza yakhe wathi angilapho. Indvodza yakhe yathukuthela yaganani lwabo yadicide ukubamba i-meeting waqoshwa same day nebuhle bakhe wahamba nabo wahamba nalo kuphele lebesekanawo ngekuthi usenkosini ngenxa ukuthi akazange alalele indvodza yakhe. Haleluya, indvodza yakhe beyithibone ukuthi ifuna kubonakalisa ngaye esiveni kuphela akazange akubone lokho. Wabona ukuthi kubalulekile ukuthi naye ahoste invite uNkulunkulu empilweni yakho bese uhlale ebukhoneni bakhe konke kutawenteka. Funa umbuso wakhe kuqala.
Angisho nyalo bazalwane ngoba mawuqhamuka nyalo mhlawumbe kunemzana lo platform
udobe uyaphazamisa. Ngiyacela bazalwane ukuthi nangabe umuntu angaphambili uzotophosa la ngalesikhathi sebaqhula ngaso sebese sokuyeda utophosa la angeke bese sokuphazamisa lutho egameni kaJesu Kristu. Amen. Siyabonga kakhulu bazalwane, siyaqhubeka nangabe bakhona abazalwane labafuna ukuregister for makhaya or nangabe ukhona umzalwane nje lonepoem lafuna ukutangala phambili nje mhlawumbe kunembuku befuna kuselela kuhle inkonzo yethu ukuthi imnanzi bangena nje ngala ngaphambili labanye umculo ukutangala phambili batobhalisa ngala phambili kwethu egameni kaJesu Kristu. Amen. Ikhulise kakhulu bazalwane, ngibingelele umlingani wami uMr. Kuyanda egameni kaJesu ngibingelela. Haleluya. Siyabonga kakhulu bazalwane, siyaqhubeka nje la ngemessage sharing yethu lesinayo. Ngicela kusho lokhu bazalwane, ngiphawula kakhulu ngalomzalwane locetha kusuka la akashiwa ukuthi wakiphi ibranch. Amen bazalwane, kuthiwe uMalanga Duma lokungijabulisa ngokuthi engishaya naye iJTF Sunday. I'm proud ngawo sesiphilile bahlalela usenze nje kahle kakhulu enkonzweni yasemalangeni sokupresente kahle. Haleluya. Siyabonga bazalwane, sinamshaya nje kanda kwethu la. Haleluya. Kunalenge lecela kusesho wona ukuthi bazalwane ukuthi akakasho la Mr. Kuyanda ukuthi ibinde futhi ikezele into obashaya. Niyibinde bazalwane. Kezele khona. Haleluya. Siyabonga kakhulu bazalwane, siyaqhubeka nje ngemessage sharing yethu la. Siya slate KZN sina Sunny Boy bakakhalazi lo ukhanda ibhele ngesihlabelo lesimnanzi simletha phambili. Amen. Ngilapha nje ngiziswe into eyodwa ukuzolalela izwi lenkosi.
ngidele konke ngisuke ekhaya bengingaba kude noma bengingaba buhlungu enhliziyweni yami sengibuyele emuva ophongolo kungekho lutho engishilo ebekade ngiphathiswe khona angcwele ngizocela nje umfowethu angifundele noma umholi wami engifundele noma ke ngingakasho ukuthi angifundele ngibingelele ukholo khona bese ngibingelela nentsha yethu encane ngibingelele lo mama bese ngibingelela lo sisi kanjalo nombudi nibahle bazalwane siyethemba ukuthi konke kuhle akungabi kuhle igcwele kuphela kodwa nangaphakathi ekujuleni makube kuhle ngiyacela ngolwami ungifundele bese ngithi 1 2 3 amen. Ngokuka John chapter 11 verse 20 to 27. 20. Umarta ezwa ukuthi uJesu uyeza wamhlangabeza. Kodwa uMaria wayehleli endlini. 21. uMarta wathi kuJesu, Nkosi, ukuba ubukho umfowethu ngabe akafanga. 22. Kepha namanje ngiyazi ukuthi noma yini ongayicela kuNkulunkulu uza kukunika yona. 23. uJesu wathi umfowenu uza kuvuka. 24. uMarta wathi kuye, ngiyazi ukuthi uyawuvuka ekuvukeni ngomhla wokuphela. 25. uJesu wathi kuye, mina ngingukuvuka nokuphila. Okholwa yimi noma efa uyakuphila. 26. Nalowo ophilayo akholwe yimi akasoze afa nanini. Uyakholwa yilokho na? 27. Waphendula wathi, yebo Nkosi, ngiyakholwa ukuthi wena unguKristu indodana kaNkulunkulu obezabuza emhlabeni. Amen. Lapha siyathola abangcwele kunenceku kaNkulunkulu egama layo lingilaza. Inceku kaNkulunkulu yayithembekile, yayithembeke kangangokuba uJesu angenza konke noma uNkulunkulu angenza konke uma sekuzwakele ukuthi khona okwenzakele kuyo. Amen. Uma ufunda eqaleni uyafika umbiko uJesu esendaweni lapho ayekade ekhona khona. Uyafika umbiko ngoMarta noMaria, umne wabo kaLazaro noma abafowabo kaLazaro. Bathi Jesu lo omthandayo uyathula. Amen. Uma eqhubeka noma beqhubeka uJesu uthi kubo, hayi lokhu lana siko lokhu lokho ekucabangayo. Kodwa lokhu lanakho ilokho kuzokwenza ukuthi indodana yomuntu bese yenzani iyakhalifulisa. Amen. Uma uqhubeka uqala lapha bese uyalapha 20. uMarta bekade azi ukuthi Jesu uyeza. Kodwa ngoba manje akakhona ukulinda, wathi yamhlangabeza wathi, hayi ngeke ngilinda lutho nje ngoba ngizile ukuthi uyeza. Angifuna umhlangabeza ukuze kwazi ukuba imessage endleleni. Haleluya. Uma ikhona ikhathi bazalwane la esibona khona ungazi ukuthi akusafanele ngabe siyafika manje. Ekufanele ngabe siyamhlangabeza uJesu. Sikhona isikhathi akufanele kumhlangabeza manje. Ungenzeka ungenzeka ngendlela yakhona isikhathi awumhlangabeza ngendlela efanele, umhlangabeza endaweni wrong. Wamhlangabeza uMarta endaweni right. Wathi mayemthola wathi, hayi bo lo wapha uyakho noma usufile. Amen. Siyamthola uma ehamba uMarta ehamba ukhuluma kahle, uyabuyela emuva uyokhuluma nosisi wabo uMaria. Uma uqhubeka kahle uyamthola ukuthi uJesu akakhuluma izinto eziningi ngalomthanda khona lo Jesu simkhonza abazalwane. Akakhuluma izinto eziningi, uvela phendula imessage eyodwa, kodwa maqedane le message bese kwenzeka imangaliso.
Haleluya bazalwane. Uyambuza mawuqhubeka u25. Uthi ke angisho yini ukuthi ke yiba nokholo. Amen. Ngoba bazalwane uma sikholwa kumele sikholelwe enkosini. Singakholelwa into zasemhlabeni. Haleluya. Kukhona izinto ezenzakalayo emhlabeni esiphila kuona. Ngingomunye wazo noma mhlawumbe ngingomunye wakho ekuthenini ngiyakwazi nokwenzakala empilweni yami noma engidibana nayo endleleni. Kodwa ngoba ngakhetha kahle ngakhetha umuntu ongenakho ukubala ukuthi ngenze njani noma ngenzeni uvele bese eyakhumbula ukuthi hayi ngeke yami ngiyachanda njengoLazaro. Haleluya bazalwane. Ngizobazabale enhlizweni yami nginokuthokoza okukhulu njengoba ngilapha. Nginokuthokoza okuyintokozo engakazi ngifanise intokozo ngisazalwa noma ngisafika emhlabeni. Bazalwane ngangena la kuleli bandla ngathola ukubusiseka, ngathola imfudumalo, ngathola indlela eqondileyo. Nakuba zikhona izihibe ezifike bese ziyagibile endleleni. Angeke ngihlale ngakudlulisi lokho enhlizweni yami ukuthi ke ngathola ukwamukelwa noma ngamukeleka kahle noma ke ngangena endaweni efanelekile. Amen. Kunabafowethu abekade ngihamba nabo endleleni kodwa namjabeka baphelele endleleni ngenxa yokude bendlela ngoba indlela esihambayo bazalwane yinde kodwa ekugcineni engithanda ngayo iya ekugcineni la igcina khona iya ekuphelelweni. Kodwa uma uthi uyabheka simbili sekukimi ukuthi ukhethe yiphi noma wena ukhethe yiphi. Amen bazalwane. uLazaro wayethandekile kuNkulunkulu noma wayethandele kuJesu. Wayengumuntu othandekile nothembekile kuJesu. Namuhla ngifuna ukusho isihlobo sami ukuthi nawe ungathembeka. Izolo befunda amazwi ayisikhombisa. Uma uya lapha ekugcineni uJesu ukhuluma into eyodwa. Uthi baba umphefumulo wami ngiyawubeka kuphi? Ezandleni zakho. Baholi bami angifuna ukuhamba manga ngifuna ukungasho. Lingithintile lapha ekugcineni. Azibuza umbuzo wodwa mhlezi phansi ukuthi kazi wami umphefumulo ngizobeka. Mhlawumbe owami umphefumulo uyosabela ngani? Mhlawumbe uzosabela umuntu wasemhlabeni ozosala uhlukumeza ongeke ukwazi ukuthola ukuphila kahle. Haleluya bazalwane. Kodwa ngoba ngiyethemba lokuthi noma ngiguga ngithandaza ngithi Nkosi ngiyacela noma sekwenzeke konke kodwa ngeke ngidede indawo yami. Zikhona indawo esiphila kuzo emhlabeni eziningi. Enye kuze kuyishaya isifuba ukuthi le ngathi yami impela ngifanele uzohlala ujule kanti akusiye yakho inabanikazi bayo eyakho wena usahlelelwe yakho noma usuhlelelwe isizathu wena awubangayiboni. Kodwa uLazaro wayehleli kahle ngoba wayelomuntu ayithanda owayekade emlisele konke ukuthi hayi ngicela yami. Amen bazalwane. Bazalwane ikakhulukazi njengoba kuthiwa kwenziwa abantu abasha abahambisi komuntu omdala, abantu abasha bahambisa umuntu omusha hayi komuntu omdala. Ngithe mangedwa ngihlaziya ngoba ngiyathanda ukuhlaziya. Ngihlaziya zasemhlabeni baholi kodwa ngihlaziya zasekhaya ezulwini ukuthi uNkulunkulu uyabona yini emhlabeni kwenzakalayo. Uyazi bangcwele kunento ethi-ke uma ufuna izinto zakho yilunge uthi ukhuluma kahle hamba edolweni impendulo iyaphuma lapha edolweni. Kodwa uma ungaya edolweni soze wayithola impendulo efanelekile. Amen bazalwane. Ngifuna ukucebisa ke namuhla umuntu omusha. Angikhulumi ngabaphathi bami asebelihambile ibanga labo sebebheke ethini okunye futhi okwabo okumnandi abakwenzayo futhi ngiyazi ukuthi kubuhlungu futhi kumnandi bangabelusi
thina sizini uma ubheka ngithi mina bangikhuluma kuhle noma kumnandi ukweluswa kunokwelusa owelusile noma walusa inkomo uyakwazi lokho engikhuluma ngakho njengoba niko ngekathanda ukweluswa asikujabulele bazalwane ukweluswa bakithi sikujabulele ngentokozo enkulu sibashonipha abaholi bethu sibanikeze injabulo ukuze bakwazi ukuthokoza singabajabhisini kanje uLazaro akazamjabhisa uNkulunkulu imihla yakhe yokuphila kwakhe konke bathi noma sebefika ethuleni asethi Jesu mkhipheni ngimbone noma mthatheni nimbeke la mkhipheni nimbeke khona bamkhipha bambeka ngaphandle bamkhulula wayesekhuluma igama elilodwa wathi Lazaro vuka uhambe. Amen. Namuhla bazalwane besingafana noLazaro simbize uNkulunkulu simbize Jesu noma simbize uJesu eseseduzane singambize sekhulile simbize seseduzane ezosinikeza lento esiyifunayo ngoba iyodwa lesidinga abazalwane umoya ongcwele umoya ongcwele kuyinkinga into yodwa awuhlali noma kuphi awusoze futhi wahlala noma kanjani kuphi lokho kumele ukukhulekele ngaso sonke isikhathi umkhuleko namandla iwona ozokunikeza i-direction yempilo eqondile kodwa lo mkhuleko lo wokuthebeleza 1 2 3 usuqedile angeke uyise kwi-direction yempilo eqondile uzokuthatha ukufaka ukhiphe ukufaka uze ukhombe umakhelwane kufanelekile kube kanje izathu vele uyangizonda akakazi akuzonda umakhelwane kwayena ushukela kodwa uyakuzonda uyedwa umuntu bengambizi sengizohlala phansi bazalwane ngiyabonga kakhulu uNkulunkulu abe nani ngaso sonke isikhathi sibuyele emuva ngento eyodwa kuyikuthi umuzi uthi waphefumula unqawuma yona lokho. Amen.
owaseBotswana bazalwane uKate bano-Ayanda bakwadi. Amen.
umyeni lezo ezazilungele zangena naye endlini lomshado. Kwase kuvalwa umnyango. 11 kamuva zafika nezinye izintombi zathi inkosi sivulele. 12 kepha umyeni waphendula wathi ngiqinisile ngithi kini anginazi. 13 ngakho-ke hlalani nilinde ngokuba anilwazi usuku nehora. Amen. You can't hear you. The wise possesses the Holy Spirit or a genuine, active relationship with God. And the lamp symbolizes the outward or physical appearance of a belief. The inspiration here is that outward appearance is belief. One must have the internal realm of the spirit to sustain their plans. The central message is to keep watch because the exact time of the Lord's return is unknown. It inspires us as believers to live in a constant state of readiness, waiting in faith for the return of our Lord. Not just preparing at the last moment or in moments of crisis. But and when the foolish virgin asked to borrow oil, the wise refused to ensure they had enough for themselves. This highlights that spiritual gifts cannot be borrowed or transferred. Each person must cultivate their own faith and relationship with God. Siyabonga abazalwane. Siyabonga. All the time the because the bridegroom was going to be. The scripture encourages us to have faith that does not grow cold even when the wait for fulfillment or divine intervention feels low. Amen. Once the groom arrived and the door was shut, it was too late for the foolish marriage to end. This serves as a call to action to prioritize spiritual life today rather than procrastinating on one's needs. Oil, which is the Holy Spirit, is collected drop by drop through daily acts of obedience. Focus on what is inside, which is the heart rather than just the outward just rituals. Stay alert to the signs of time and the needs of those around you as a way
Joshua isahluko 1 verse 9. Angibiyalile na qina uma isibili ungesabi ungabi nalovalo ukuba uJehova uNkulunkulu wakho unawe noma lapho uya khona. Ibhayibheli Joshua chapter 1 verse 9 lithi ungasabi ngoba uNkulunkulu uqinile ube nesibili ngoba uNkulunkulu yena unawe noma uyaphuma noma uyaphuma uyasamela uNkulunkulu yena unawe uyakuvikela ngoSathane. Sathane ngakhethi ukuthi uzama ukuyenza izinto uNkulunkulu ngasikhulu. uNkulunkulu yena uyazi ukuthi uSathane angeke azakuthola. Ikumele ukuthi uSathane akuthole shuthu amfuna uNkulunkulu. uNkulunkulu uxosha uSathane kini. Inokho ungathi khamini uNkulunkulu yakho ngoba uJesu uthi ngiletheni phakathi endlini yakho ngiyakokota ngiletheni ikungakokota ningasho khamini ibona uNkulunkulu yakho nilethe endlini lethani umoya wami omngcwele ngoba bazolana mina ngikusebenza ukuphila bese sikhobeni ezinqini bese ngibongalanga khulu kakhulu ngisho ukuthi uyongitshela lokho ukuthi ibimazi inokho endlini yakho ungathi khamini ungabuzi ukuthi ubani ngoba uJesu uthi ngiyeza ngumnyango ungathi khamini ngoba ngathi khamini ulethe uSathane phakathi endlini yakho soxosha uJesu soxosha uJehova soxosha uNkulunkulu uNkulunkulu uyokenzile uyokenzela emhlabeni angeke akudlele emhlabeni angazi ukuthi wena uzoyenza ini la emhlabeni ikubhekela emhlabeni uyazi ukuthi wena uzoyenza ini uyazi ukuthi uzoba bishop uzoba umfundisi uzoba ungabeni uzoba doctor uzoba yini uyazi purpose yakho la emhlabeni ungasabi ukuthi uNkulunkulu anawe ukuthi uyazi ukuthi basikhatha basifika unikeze impilo yakho kuNkulunkulu uzayenza ulini abantu bazalwane bakho omama bakho abakhulu bakho abagogo bakho wonke umuntu wakini oshonile wonke umuntu unamazi uzomufona laphela esibili uthi sesifikile ekhaya ngoba ngizange ngaletha uSathane kithi lethe wena uNkulunkulu lethe wena Jehova lethe wena Nkosi
yazi ama-conflicts iyaqala kodwa manicula nokuhlala phasi ingoma idlala sasilapho nalo ihleli kahle uyazothela ihleli phasi aphela noma ihleli phasi unganamsini yabongela basakuhlala phasi bazalane singakuva lokusuka ukuthi bakhulumayo ingoma nje iphile kahle sesihleli phasi sonke amen siyabonga kakhulu bazalwane section bakhona bala phambili uBexan Boy na Ayanda kanye na Kate siyabonga mphazane emjabuleni kakhulu imali yetilo ifike kodwa kuwele ungambangela lacela kwakho umsini anginakusho lekelana sana lokula stile masukungcono umuntu lothuli ngoba awumati ukuthi uhlangane ngenani ngokubele kanani ithaba ukukhuluma naqileni kwalomuntu lo inabakubona khona ukuthi unjani kazi mawuthulile ukubona laphaya ungcono ngikuhloniphe njani phelele la but ngoba kana lo nacela kwakho umsindo ngoba wena ufuna ukuvuka lokukhulunywa kulomzana wala lokhona la ecileni lokhuluma uyasiphazamisa ngcono uhlala lemuva le ungekina lapha phambili into siphazamisa siyacela kakhulu bazalwane umsindo sihloniphaneni amen siyacela abazalwane bese ngejogcina sina seswethu sesindi wasenyandeni bazalwane esihlabeni simnanzi siyaphakamisa amen. So i-message udinga ukuthi kube ne-message ezokuthi message. So ngizoba i-message kaNkulunkulu. Amen. Ngolimi lwami nangendebezomlomo wami kuzokhuluma uJehova. Bese akhuluma i-message yakhe awuzoyithula ebandleni bakho. So ngizocela ukuthi bangifundele encwadini yezenzo chapter 3 from verse 1 to 7. Ncwadi yezenzo isahluko 3 sifike verse 1 sithi kusana. Sihloko sithi uPetro uphilisa umuntu oyisishosha. Verse 1. uPetro noJohane bakhuphukela ethempelini ehora lokukhuleka
elisishagalolunye verse 2. Kwase kulethwa indoda ethile eyisishosha kwasesiswini sikanina, ababeyibeka imihla ngemihla ngasemnyango wethempeli okuthiwa Omuhle, ukuba icele ukwabelwa izipho kwabangenayo ethempelini. Kwathi ukuba abone uPetro noJohane beza kungena ethempelini, wacela ukwabela isipho. Kepha uPetro waqolozela kanye noJohane. Wathi sibheke. Wayesebabheka ethemba ukuba akwamukele utho kubo. Kodwa uPetro wathi, isiliva negolide anginalo, kepha lokho enginakho ngikupha khona. Egameni likaJesu Kristu waseNazaretha, hamba. Wayesembamba ngesandla sokunene, wamsukumisa, waqinisa. Kwaqina masinyane izinyawo zakhe namaqala. Izwi lakho liyaphila. Izwi lakho. Babona umusa. Nawe lobusuku besiyo namandla. Ngehla leJehova namandla ezweni lakho. Uzokhuluma wena Mesiya wendaba zonke. Mesiya namandla zonke indlebe zabantwana bakho. Bese ziyalizwa Nkosi izwi lakho. uNkulunkulu namandla onke kusame sosiqhula. Ingqondo zethu Nkosi yami sesiqhula izwi lakho. Ngakho makhulu amandla vele ekhaya sokuphela. Sizobheka izinto nje ezimbalwa kulelizwe. Lithi iBhayibheli ngesikhathi sokukhuleka kwakulihora leshagalolunye. Lithi iBhayibheli uJohane benoPetro bayakhuphuka, kodwa bakhuphukela endaweni yokukhuleka. Isikhathi sokukhuleka. Kunesikhathi sokukhuleka. Sizobheka ukuthi kufanele ukuthi kube nesikhathi somuntu sokukhuleka. So uPetro noJohane ba-understand ukuthi baye endaweni yokukhuleka. Uma befika endaweni yokukhuleka kutholakala indoda, kodwa indoda thiwa le ndoda yayiyisosha, yayikhishwa ethempelini, ikhishelwe ekhaya ukuzicela. Uma yakhuluma yafika uJohane benoPetro iyabagqolozela le ndoda. Ngizonothisa-ke into ethi uJohane benoPetro babekhuphuka beyokhuleka, futhi ekukhulekweni kwabo babeqonda ukuthi bakuziphi isambulo noma beyokhuleka bahamba nobani. Uma wesanalo indoda lena ibabhekela ukuthi bafake, ngoba kuyafaka isitshela. Ukuthi lithi iBhayibheli bathi sibheke, ngokuba uma ubheka umuntu kaNkulunkulu uyambona uNkulunkulu. So babheka uthi uPetro sibheke ngokuba bazi ukuthi bona babathisiwe uJesu Kristu noma baphezulu. Uma babheka vele babheka amadoda kaNkulunkulu. Bathi isiliva negolide thina sinayo, esizokunika lona nje igama lokuthi sukuma uhambe. So sibheke igama likaNkulunkulu elingakhulumi kaningi. Siyambona uNkulunkulu ngelinye ilanga indoda isihlala isikhathi eside, ethimini. Izinkosi uma ngithi ngiyangena lizanyazanyiswa ithini, bayangena kukhuluma izwi elilodwa lithi sukuma uhambe. Izwi kababa uNkulunkulu aliphindi. Uma selikhulumile suke selikhulumile, alikhulumi kabili futhi. Uma uthola imiskolo wakho uNkulunkulu uma esekhulumile esimeni somuntu ukhuluma kanye maqedwe isimo sishintshe. uLazaro mayesethulele, mayefika uJesu uthi vuka. Akasho kaningi eBhayibhelini, akaphindi uthi Lazaro vuka, ngokuba izwi kababa uNkulunkulu likhuluma kanye maqedwe avuka umuntu. Sibheke igama nokuthi umbetho wakhe, ngokuba-ke igama lisholo noma liveki futhi uma ungambathekile nawe umoya oyimele. Manje amadoda awuPetro noJohane mabekhuphukela ethempelini
uJesu kwisambulo soKristu ngeke ngathi ngelinye ilanga uma uzoqonda igama likababa uNkulunkulu nokuthi uNkulunkulu ubani noma uJesu ubani uma ungakamazi esambulweni sobuKristu uvela uzolahleka before uqonda igama fanele wazi uJesu Kristu esambulweni sobuKristu bese uzoqonda igama nelizwi futhi lakhe uzolizwa uma likhuluma sithi nje egameni likaJesu Kristu engaNkulunkulu akanenza kahle amen. Usebandleni Damasiko kusho ukuthi kuyanda ngapha kithi siyalanda bazalwane wadla sikhova wadla siqhubeke ngomhla ka-12 September sizobe sibuya kwi-National Youth Conference labazalwane the following week cishe engaphosisi noma kuzodlula iviki elilodwa kube umhla ka-12 isakhiwo umshado uMr Raymond Magagula athu uPreston Khona so siwayithi ukhona umfowethu uMagagula akekho okay bazalwane sinomshado ngomhla ka-12 September bese kuthi ngomhla ka-28 November sinomshado wamanzi amancane umshado kaMr Lindani Zondi sizobe sithi seDurban uleli Bishop Khumalo sizobe siwayithi bazalwane ngiyacela umfowethu maye khona futhi uzoda ngasuku hallelujah. Ishuthi 5 bazalwane umshado khona umunye omhla ka-3 bazalwane bazalwane hayi umshado lesafa umshado bazalwane lonyaka athi uhambile phezulu ngomhla ka-3 October iBright Bele umshado kaMr Thulani Nxumalo sizobe sophongole khona uBishop Sibekane sobe sivayithi siyacela maye khona mfowethu uThulani Nxumalo hallelujah. Siyabonga bazalwane uNkulunkulu akusise kakhulu isikhathi sesihambile bazalwane ngiyacela nje ukuthi half past bazalwane kusho ukuthi nje siyophuza amanzi siyabuya bazalwane half past sizovula inkonzo bazalwane obaba bangayivuli